uzohamba kuyofeba-ke ethuke ubuye ungikhokhele imali yami, usebenzise le energy ukuyisebenzisa ukuthi ukwazi ukusuka le eNanda usuke uphinde ngosuku uphinde back futhi le eNanda. Hayi bo, So ungayisho uzosebenzisa kanjani leyo leyo nto uthi ngizohamba energy. ngiyofeba mina? Fanele Ngizoya kofeba ngisho kanjani mina? Ngihambe uzohamba ngiyofeba kahle mina? uyofeba. Angeke ngize Uzohamba kahle. ngikwazi ukuyofeba Naku vele mina. uyafeba Ngeke ngize manje. ngikwazi. Yini Okay, evimbayo? ngiyavuma-ke ngenza iphutha. Shuthi nawe-ke kusuke ngingahambi kahle embhedeni. That's why ngize ngingatholi i-option ukuthi ngize ngigcina Usuke ngahamba sengilethe embhedeni indoda. emva Ngenze kwesikhathi njani mina? esingakanani? Ikuphi ekufanele ngikwenze mina? Usukumelani. Nathi Kufanele ngenze yabona njani? manje Hlala usuyayiveza phansi ukuthi kancane. i-snake ubuzenza into ethulayo la elungile manje usuyasukuma umela ngey'nyawo. Khulunywa kahle lana, wena uyasukuma uma ngey'nyawo. Buka ngisho ekhanda uyangibona ukuthi njani. Uhlula ngisho Ngiyakubona ekhanda uhlula ukuthi nangunginikeza unjani. Wena imali uyenzani yokubuka. Buka imali? ikhanda lami libole Uyenzani imali? kanjani. Ayithi uyayithatha Kodwa wena ubukanisa uyothengela uba nabantu. wakho wena iy'ndaba zamasi. Nginike iy'mali zokuloda, nginike iy'mali zokugqoka uhambe uyothengela oma wakho iy'tambu laphana. Usuke uthunywe yimina. Izwe nje namanje still uyangibukanisa nabantu. Phela wena umfana. Nginjani Kuya-understand-eka menginje? wena ukuthi Akufanele umfana. ngabe ngungculu noma ngishaye Kodwa isihoko. kuya-understand-eka ukuthi Angithi yonke umfana leyo wena. mali Mina iphelela kuwena. ngiyintombazane mina. Yonke leyo Kufanele mali ngibe iphelela muhle. kuwena. Yini-ke oyifundayyo ongitsheleke? Cause Kufanele ukhombisa ngitshene ukuba wena ukuthi yini dom. engiyifundayo. Indlela owenza ngayo ukhombisa ukuba dom. Yini oyifundayo esikoleni? Ngoba Kufanele phela ngitshene wena wena uthi ukuthi uyafunda ngifundani mina. kuyakhokhelwa. Fanele ungitshele ube yimina Kanjani? engikhokhayo. Kufanele Yimina ngitshene kanjani? Ngoba uwena engikhokhayo. onginikeza imali. Yimina Kufanele engikhokhayo. shuthi ngikubikele yonke into mina. Yabo yimina engikhokhayo lapha kulesa sikole. Bathi Manje if wena Hlala uma phansi Bhuti. uzokhuluma kanjena uzongitshela lelo khuzane. Ufuna ukwenzani? Ngifuna Cela uhlale ukuchazela ngeke phansi ngize bandla ngenze lutho. sikhulume nje kahle. Ngeke Shuthi ngize phela ngenze ufuna ukungishaya ngeke phambi ngenze kwabantu. lutho, ngeke Shuthi ngize ufuna kuchazela. ukungishaya. Ngizokushaya La phambi kwabantu, kuzokhulunywa ngiyakula lana. phela mina. Kodwa still unyusa Ngiyakula umoya. mina ngizokushaya phambi kwabantu. Hayi Ngoba phela avurongi njengoba bandla, ngifuna ukuma avurongi phambi bandla kwakho ngifuna ukuthi ungibone urongi. kahle. Namhlanje Ngithi awunamahloni ngithi uyakhuluma sokwehlisa namhlanje. imoya manje wena Snake uyanyuka kabi unyukela wena. phezulu. Sisi lo snake. Uyamuzwa Okay. ukhulumela phansi kodwa Kancane manje nje Bhuti. unobunyoka Ngiyanibona phakathi. imoya yeni iphezulu yonke kodwa khona la ngifuna ukuthola khona. Sisi, uthi lo umuntu wakho ubufaka umuntu. Mangilalela futhi inkulumo yenu ngiyavuma. Ukwenza kanjani lokho? Ake nje ngixoxe nawe. Kona kwasuke kwaba yiphutha cause uyena ongirentelayo. Mina anginawo umqasho mina owakhe. Uyena okhokha imali mina ngikhokha imali. Kona kwaba yiphutha cause vele naye akekho right, akayena umuntu ongathi u-right nasembhedeni. Cause futhi ngangayitsheni ukuthi angasayizwe lento. Umthetho wami ngangithi ngiyazitshontshela mina. Ngangazi ukuthi izogcina isifikile kuyena uphela. Phela ukuze ngibe right embhedeni sisifanele ufike nento e-right embhedeni. Ngeke ukuthi ufika nenkomo ebhedayo mase uyitshela mina ngizoba right embhedeni. Kanjani ukuthi mina nginenkomo Ukuze ebhedayo mina? ngikhanyelwe sisi wami kufanele ufike Urongi nenkomo siya. e-right. Urongi. Kufanele ufike nenkomo e-right. Ngeke uze uhambe ufike ulale nabafana mase Imina uyitshela ngilala ukuthi mina nabafana manje. ngizobuya Imina ngilala ngi-expect. nabafana. Ngokuthi ngenza Ulala nani? i-warning Ulala eyodwa. namantombazane? Ngokuthi ngenza Ulala i-warning eyodwa. namantombazane yini? Iyodwa phela i-warning Ngibuze ngitshele engisayenzile. phela ukuthi amantombazane la olala nawo Akuwona lapha. amantombazane kodwa nje ngisenze Ulala nje into eyodwa nabafana-ke kuphela ngokuthi ekugcineni usungibambile. ungangitsheni ukuthi angikho right embhedeni. Okay baby, Wena ufika ngiyaxolisa-ke. nenkomo Ngicela ukuthi ebhedayo idlule baby. embhedeni. Kufanele ngabe Ngiyacela. ukhuluma into e-straight ukuthi wena ufika Ngiyacela nenkomo baby, ngicela emanzi ukuthi embhedeni idluleke. mase Sikhulumeni into eya uyabuya-ke phambili. uzoqhubeka nalento oyikhulumayo ngalo. Into Ngiyacela. eya phambili ukuthi i-solution yemali yami uzokwenza kanjani ukuthi ibuye. Ungangitsheli iy'ndaba Siyabonga zokuthi kancane. ngeke uze ukwazi Kodwa nangu nje ukusebenza. phela siyabonga. Ngithi sizokhuluma thina lana. Uthi uyaxolisa. Mhlawumbe ngeke uze ukucabange-ke lokho. No, hayi xolisa mina njengamanje angizofuna iy'ndaba zoxolo sisi. Ngifuna ngokwami kubuyele ngakumina. Iy'ndaba zoxolo, ukuzwana, ukuqhubeka kanjani angizile ngalawo ma-solution Ngichazile ukuthi njengamanje. angasebenzi mase ngisebenza ngizobe Angithi ngikutshelile sengiyakhokhela. nje ukuthi Anganibukazi vele kahle wena ukuthi bengifunda umsebenzi wena isikole. akuyona into yakho. Angani bengifunda Awukwazi isikole. ukusebenza wena. Esikoleni ngikuzwile ukuthi Ngizoyithathaphi leyo ufundani mali mina? esikoleni? Cause Ngizoyithathaphi leyo mali? udoma esikoleni. Ngizoyithathaphi? Ngoba phela angisebenzi Ngakubuza ngisho ukusebenza mina. iweight eyodwa e-English awukazi uze ungiphendule kunalokho wancamelani? Wancamela ukuthi ungidube ulale ubhekele ngalelo langa. Ngingakubuza ukuthi ufundani esikoleni cause Hayi cha, awazi ngisho uyakwazi iweight ukungibukwanisa eyodwa nabantu. edoma. Uyakwazi ukungibukwanisa Wena nabantu. awukwazi ukubukwanisa Uyakwazi nje nabantu ukuthi ungene ukungibukwanisa nendoda nabantu. emqashweni phambi kwami. Ngiyachaza baby ukuthi Awukwazi ngona wena phambi ngiyaxolisa. kwabantu-ke buka-ke how much more-na-ke nabantu ngcono abakwazi ngisho ukukwazi. Wena abantu engibaziyo engihlala nabo esihlala nabo abasihlonipha soba u-2 kodwa wena uyakwazi ukuthi ukwenza izinto ezisidomo phambi kwabo. Njengoba ngisho ukuthi udomo. Kancane bandla siyabonga. Ngicela ukubuza nje usisi. Njengoba ethi uyakukhokhela esikoleni sengifuna ukuthola-ke phela manje ngempela uyafunda. Yebo bengifunda vele mina. Ufundani? Ubukhokhelwa yena? Yebo bengikhokhelwa yena. Ufundani? Pho manje kwenzeke kanjani ukuthi kuze kuqhamuke lo muntu wesithathu? Ngingasho ukuthi kwenzeke iphutha. Ngangithi nami ngiyazigangela.
kanti angazi ukuthi izogcina ifikile kuyena. Uma kwenzeka iphutha usho ufuna ungitshena ukuthini? Ufuna ungitshela ukuthi imilenze yalala ivulekile unganakile wase yaqhamuka lo mjida ephephula umoya kwase kuyangeneka noma kwenzeka iphutha kanjani? Kodwa still namanje Wakubamba awukwazi kanjani? ukukhuluma. Le nto Ngiyakwazi